Sanibonani, kule video sobe sigcwalisa u-bobbing. Ya, muthi mhlawumbe awazi ukugcwalisa kanjani u-bobbing. So uzodinga intambo vele leyokuthunga. So uzoyifaka lapho oyifaka khona umuthi. Uyathunga vele intambo yami yokuthunga la kunesivalo. Uzoyibeka-ke laphaya la kuhlala khona. Ngithi uyabona laphana ukuthi uzoyibeka kanje, ithi uyibeka kanje, uyifake kanje, mase iyaphambana lapha iyakhrosana kanje. Angithi uyabo? Ihe, nawe nje uzoyenza kanje. Bese uzothatha u-bobbing wakho, uyawubona unembobo lapha phezulu nasezansi, uzowufaka kunoma yiphi le mbobo encane lapha ngaphezulu. Uzofaka intambo yakho noma imishini ingafani kodwa iyafana vele indlela ofaka ngayo, ugcwalise ngayo intambo ku-bobbing. Uzofaka kuleya mbobo njalo ewu-bobbing. Angithi uyabona njengoba ngenza. Bese uyadonsa kanje, khona lento ekanje eseceleni nje lapha okufika ufaka u-bobbing. Angithi uyabo? Uzoyibhosha kanje, iyabhosheka-ke, uyibhoshe kanje, uyise ngala kwelinye ihlangothi laka-right. Mase-ke uzobamba intambo, base unyathela unyawo lapha phansi, isiyagcwaliseka njalo u-bobbing wakho. Angithi uyangibona? Umshini vele ngiwuxhumile lapha egesini. Angithi uyangibona? Ngiyanyathela la, iyagcwalisa lapha ku-bobbing. U-bobbing uzoyikhipha-ke mase igcwele vele izuma. Angithi uyabo le nto leyo kufanele uyibhushe. Mase uqedile uzoyibuyisela phela. Angithi uzoyibuyisela mase uqedile ukugcwalisela u-bobbing wakho. Angithi uyabo? Sengiwugcwaliselile u-bobbing, usunentambo manje. Angithi uyabo? Usuzothatha-ke uyofaka laphana. Eminye ufaka ngaphambili, iyaphuma vele i-bobbing case, kodwa lona i-bobbing case ihlala ngaphakathi. So uzolandela nje imininingwane esemshinini wakho. Angithi uyabona ukuthi intambo fanele iphume kanjani, kubhaliwe laphana. Nami-ke ngizolandela kanjalo nje. Okunye kuyadwetshwa lapha khona kumshini ukuthi uyenza kanjani. Uthi nalo enekhesi ephumayo uzokhipha phela ikhesi ya-bobbing, mase uyawufaka u-bobbing, base uyavala. Ya, ngiyabonga kakhulu.